Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Story Sagasmanga, bringing umuntu wakhe, Uzola. Let's get into it. Sanibonani, igama lami nguSimangaliswa. Ngize la ku save my relationship ukuzosibhayisa nokufuna usizo kahle kahle at the same time. Khona umuntu engihlala naye vele nje permanently. So khona umuntu engahlangana naye endaweni zobumnandi inani naye vele silokhu sajwayelana. Sigcine kwenzakala ukuthi ngiyakwakhe manje umuntu vele indawo eright lo bloma sifike ehlale nje sisicedelele lama drinks nyana size nawo from last buya khona. Amasekamereni kanjalo bye mangithi manje ngibona inyoka yana lapha mangithi ngivula amehlo kahle nje ngithi ngiyaphupha mangithi inyoka ngempela le ayiso manje lento le lokhu yangidla ngoba nasendlini akusekho mnandi umama sekahlala lela eyi1 beke ngibiza nje vele ngicabangele inyoka nje le ngibone kuloya mbhedo lapha esimanga uze kamereni ngiyeza sabicedelela igame yini nana noma ngasadlala ibhola nje sengihlale ngisedayin room bukalene ne-TV engekho ngoba ngi-avoid ukuthi ayikho into engizoyenza nje ngale ngiyasaba into engiyibonayo nje kumuntu osimami nje manje ngihlangana naye sengibona inyoka nje noma sengekho manje ngifuna ukuconfessa kuye ngumtshela angazi ukuthi ngiphatha kanjani le ndaba le so manje sengiready for yona. Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, uzoba ngiphethe uSimanga nomuntu wakhe Uzola, right? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Uyamazi ukuthi ngihamba naye? Yebo ngiyamazi. Ubani? Umuntu wami. Oh, okay. Angitshele ngayo umuntu wakho. Like, how did you guys meet? Sahlangana emdrobheni. Semateksini nje sasesiba nengxoxonyana. Saze sashintsha amanamba, sazana nje kanjalo ke. Oh, okay. Was it some kind of love at first sight? Oh, okay. How long have you guys been dating? Sekuyi 6 years manje. Oh, 6 years. That's beautiful. Uthandani ngaye uSimanga? The way angakhona nje right nje. Oh, impatho yakhe. Okay. Kesimanga. Right. Right wena ku. Ngimnandi. Angitshela ngomuntu wakho Uzola. Yini oyithandayo ngaye? Uzola umuntu grand sister grand nempatho. Ngiswele bakhona yena kahle. Yazi bakhona yena. Lamajita sewayazi na ukuthi bakhona isizona yanyiwa manje. Okay. Badlalela ferinyana yabo sister really ngifake line kahle. Oh, okay. Sharp. Yini ongayithandi ngaye mhlawumbe? Not really. Yazi nje umuntu unamaflop akhe mara kusama big issue ngawo. Ngoba nokukitsha probably just kitcha si2 nje isikhathi esibhaya. Angeke ngithi umuntu ohluphayo hambe ebusuku uphuza ewana. Oh, okay. Manje uphuma ubumnandi uphuma naye. Siphuma si2 isikhathi esiningi. Oh, okay. Singamchithela isikhathi ke ngicela umtshela ukuthi umlethelene kule show ukuthi naye yazi ukuthi kwenzakalani angithona. Okay. Nento mele angazi ukuthi ngayitshela kanjani. Show nawe uyabuza nje ukuthi Simanga manje nama camera. Mara lento mele yazi gcineni. Kwenzakala ngihamba labo Thabiso ngale. Sephaphini ama-gents vele. Izoba nzima lento kodwa ngizokutshela ekugcineni yabo. Gcina ngihlangane nomunye usisi lapha ya. Lo sisi lo khona elinye ilanga ngaze ngibuye ngalo ngizange ngitshele nje nakhona zange ngithathele ekhanda. And so isikhashanyana ngizolokhu ngibonana nalo sisi lo. So lesisho ngithatha ngisakwakhe. Yokubona ngaze singaku-avoid kanje. Angi-avoid ngikwenye trauma inzima kabi. Angazi inkonzo yokusagcina nini. So nawe uyabona nje ukuthi asisayi nje enkonzweni. Sakutshela ngalo sisi lo ngahlangana naye. Okay, saya kwakhe masifika kwakhe amanje sibhayibhayi ekamereni nje esithube nje nayi inyokanyana lapha nabo. Manje lento lena ngihlala kabi. Wona akukho kwenzekile but manje yilento engidlayo yabo. Singibize labo futhi labo bazongisiza ukuthi ngidikide le ndaba la kuwe. Njengoba ngikutshela ngazi ukuthi wena ke usizwa kanjani ngale ndaba ngikutshelayo. Ngizwanga why ungilethela ama camera anyway? Why ngizwa ngazathi ukhuluma ngeenyokanyana, sister nenyokanyana ithini into?
that's why ngilethe abafethu ukuthi kube ubufakazi ukuthi lento engikhulumayo akusamanga isi-created story. So manje kumele sibukelwe amakhamera nje. Sibukelwe umhlaba wonke because wena sowunenkinga. Ukuthi honest kangakanani amanga amakubi afika hahambephi. Lesikhathi usaya kulo sisi usaya kulo muntu wakho bowucabangile ukuthi kumele khona into wrong ozoyithola o zona ngaleso sikhathi bokusasemnandi ngoba seku wrong sekumele wena uze kimi wesi uzongifakela amakhamera ngoba lento yangidla ngicabanga ukuthi bongiswisisa mangeza kuwe face to face kulesimo kuso manje. So ufuna mina ngithini ngalo mjolo wakho mangikutshela ngalabangani bakho abothabiso awungimameli so manje ngoba nosonenkinga sekumele mina ngibe phakathi lapha ngicela sana sami ukuthi nginikeze ichance yana nje chance yana ukuthi silungise le ndaba le mhlambe nami ngasifaka enyatheleni sami sihambe le ndlela siyithu yabo sizama ukubona ukuthi silungisa kanjani ngoba mina ngisafuna ukuba nawe. The time unaye lo muntu wakho ngicabangile mina ucabangile le ngihlale ngiyacabanga manje wayenza khona ingakho namanje ngicabanga ukwenza lento le ngoba ngicabanga wena. So uthi kwenzakalani wangena eroomini bese wabona inyoka noma ngabona inyoka bese wenzakalani machithi bona inyoka afite izinto lezi yazi ngabelieve kuzo manje avele nami ngaqhuma fast nje aphele endaweni ukuthi kuphele kanjani endaweni yengokutshela akuna next eniyenzile nosisi lo naye wagcina lapho wasithi senza something ukuze ngibone leyo nyoka leyo zona ngitshela nje iqiniso azange kwenzakale nix ungagcina ukubona le nyoka vele ngajumpa same time nje ngaphuma kuwe namanje sisithi nje angisacommunicate naye asakhulumi iliscam sami nawe ke manje ischeme kuwe ukubhekana nawe so lento le affectile nothando lakho. Yeah ngasho kanjalo ngoba ubulale nothando lami kahle kahle. So angazi ubheke ukuthi ucabanga ukuthi yenze kanjani le ndaba. Hayi cha mina ngeke ngize ngikhona indaba yakho nabantu bakho ngicela ungiphumele nje. Indaba yabathakathi no ngesikhona. Senijona nabantu abathakatha ngicela ungiphumele umuntu onenyoka uyathakatha. Umuntu onenyoka uyathakatha. Manje mathi ungiphumele ichaza ukuthini? Ngicela sihlukane. Mina ngithi ngizama ayikho into engisazoyikhuluma nawe ngithi wena udecide ukuthi uphume uye kuye qhubeka naye ungishiye phansi mina angeke ngize no ngeke ngikhone angeke ngize ngiphume kule relationship yini uzobu foster angifoster ingakho ngithi ngicela usifake enyatheleni zami hayi into nje nobuloyi angikhulumi kube bengakutshela ngobhuti ukuthi wayenza into eso benizocubeka nijole bese soqhubeka kusijole because bengingazi ukuthi wenzani manje uthi iphutha lokushakutshele ukuthi wenze iphutha uyangisiza uyangisave futhi ngibonga lokho ukuthi ungisavile manje thank you hamba nomuntu wakho omusha oneinyoka go impilo yami nali 6 years zonke le ngendaba no ngithi ngisikhuze nangayo 6 years is just a number uyike wayicabanga wena mawuya khona uyicabangile le 6 years binambe ngilokhu ndlala hayi kusho ukuthi bowudlala ngoba bongeke ungishiye endlini uhambe uyojola nabantu abaneinyoka nosasho ukuthi bengijola naye it was yona leyo whatever uthi bekuyi one night stand bokuyoba yiyo bekuzoba i-one night stand yangayenzeki azange yenzeke ngoba ngibonele into engithusayo nigcine nakhuluma wena nosisi mhlambe after then yes ngimbuza ukuthi wangibuza ukuthi manje wavela wahamba kanjalo ngithi hayi ngithuswe icompany yakho mina zange ngifuna ukusho athini ngecompany yakho icompany yami iphi ngithi le besinayo le hayi bona sibangikhuluma ngento engayazi manje ngithi into engayazi kanjani awuyazi into engikhuluma ngayo uyazazi ukuthi unani lapha bengeke vele ngizotshela uzola ngento engayazi ngento engekho ngento engayazi nami engayibonanga ngikhuluma ngento engiyibonile hayi na wangitshela way to get off akakutshelanga ukuthi uthwele noma wenzani ngazi into zakhona akazange ngishasha nokuthi ufuyile wenzani nje waziluma ilimi nje ngabona ukuthi hayi lento le yayazi le ngoba ingcazelo yakhe nje bengayizwisisi nami manje uthando libulale kanjani uthando kuwe lento le njoba ngisho ukuthi nje yazi
Mawumbona ubona into yakhona noma kwenzakala. Ngibona yona lento lena mase singene ekamereni njengoba ngisho ukuthi nje bese ngizibukela idisk noma ngingasadlali idisk. Shabo ma 3 4 ntatha beke cala sekazubikile sengisembhedeni ngazadala ngilele naye kadayi. Sengisaba nje ukulala eceleni kwakhe nje sithi ngoba believe le ukuthi lento le ngaze ngibone la. So manje sister naye manje ngithola way to get off naye ngisizama ukuthi silungise indaba yami naye sikhohle indaba yalo muntu lona. Angazi ukuthi imisa kanjani. Uyithatha kanjani into ayisho? Angeke ngikhona. Angeke ukukhone ezini ufuna ukuqeda i-relationship yakho nomuntu wakho? Yebo ngifuna ukuyiqeda cause sengiyamsaba kwayena. So saba kamina mara mina inomiphethe ukuthi akusumuntu onjani ngiphuma yini oyisabayo kuye ngoba angithi akusaba ini shoyo ngoba ngiyazi ukuthi mhlambe kufanele ukuthi ngixoxe istory yes uyangixoxela but sengiyakusaba ngengikhone. Yazi ngitshela ngento yanini lento ngixoxela yona yazi yanini ya last month angifuni nokwazi ukuthi yanini yabo ukuthi ngilokhu lento lokhu yangishala ngaphakathi manje bose uhlala esofeni nje uyinto yosofa nje ngoba usaba ukukhuluma indaba zakho oqale wena hayi mina ngeke ngikhona manje bongazibuza ukuthi why angaphumela obala musi uzokutshela ngebhola uzokutshela ngebhola ngiyaphumela obala too late uthi mistake lento ayenzile uthi akutshela hayi akusi mistake wenze kahle okusho nabo kodwa nje ngokuthi uqalile waya khona for shoot mina kangizwa akangizwa mina wasovela uyekelele kanjalo nje ukuthi awachitheke lamazi vele nje kanjalo nje la yavuma chitheke ukuthi angimthanda umuntu ongijolelayo ngoba ngikujolile nami into engisho ukuthi kufanele ukuthi ngiyaxoxela lento azange ukujolele understand ukuthi ngeke ngikhone qhubeka nomuntu wakho nenyoka zakho akusumuntu wami usinyoka zakhe bekuzoba umuntu wakho kuba uyibona ngale nyoka bekuzothiwana bozowenza njalo ingakho nami ngithini ake sithi ukuba uyibonanga beyithini into yenu noyithu so manje into engiyibonile ngasikhuza ngabona ukuthi wrong lento le lokhu awungiphenduli athi kube bongabonanga le nyoka khona bozwenzani bozoqhubeka noma obviously mana ungibuzo so namalimi manje nzima namhlanje unamalimi bekuzoyenzakalayo lo one stand iphelele lapho benge ngikhulume nix benge ngisho lutho why one stand njengoba ngisho ukuthi indaba ze-alcohol bese ngiphuzile ngoba ungekho uhappy endlini uziyoyenza ama one stand yolezi nawe uyazi ukuthi ngolesi yini ngiyazi wazi kahle ukuthi ngihlezi nginawo past that this month le phelayo so waqhophwa yini ke yini leqhophile yasho ukuthi kulingeka nokuphatheka ngotshwala uzela kuna next omenze yona mhlawumbe ubhuti ukuthi abone into azibonayo lutho next awazuzame mhlawumbe yena ngiphatha grand ayikho into wrong engibonayo so nami ngizama ukuba free kuye ngizama ukumbonisa lento engizizwayo ngayo mekethi yena akachithela amanzi angazi uchaza ukuthini kusho ukuthi naye bekangekho interested kimi this past 6 years zonke nje bokumdlalo ngento yami one night nje ngayenzakalanga and it happened last month bengekho angibona ukuthi ayenza kahle awumthembi hayi ngabe yayikhona ngifuna kwazi nje into enenyoka phakathi into enobuloyi bye bye kusho ukuthi nami senyaloya hayi shuthi nihamba nonke phela nomngani wakho kahle kahle mina content last day ka yini ungayi understand ukukhala kwami uzona nayo la akusiyo into engibonayo manje mina bengithi uzokusekela bona uside nami izama ukulwa lento lena sibone usidisa kanjani so manje nami uzonje ukuthi hayi ushuthi budla ngikusekela ngobufebe bakho ayikahle bo akusibufebe hayi ubufebe ngoba ngikhona but uyobona omunye umuntu ayikho leyo nto leyo ingakho hayi ngeke no manje zola that's your final say ukuthi awusamfuna ubhuti awufuna ukuzicabanga siza nje ukuthi angithathele izinto zakhe angiphumele kanjalo i6 years yonke vele yayo inamba leyo inamba yonke into niyenze together like inamba engiyenze nawo kusho ukuthi kumele ngiyithathe uzoqhubeka uyoyenza nenyoka yakho nomkhozi wakho Zola singitshela ngabo mkhozi
inyoka le ngiyibonile. Yes. Awungiphendulanga ngikubuzile ngathi ukube bowungayibonanga bowuzokwenzani. Ngithi benizoqhubeka. Manje nayo ke mhlambi nale nyoka yiyo indlela yokukhuza. Bazelaphi. Uthengele lento yenza ngoba njengoba usho ukuthi Hayi cha mina ngeke ngikhona ke kodwa. Leyo nje it's my final. That's your final say. Ngeke ngikhona. So uyamuzwa usisi ke yathini? Final say yakhe leyo. Yeah, maybe for now mhlambi ngasho ukuthi ukwatiswe lama camera. Uzozama ukukhuluma naye futhi sister sizama ukubonisana le ndaba ngoba phela manje sesihambile leminyaka le. And isuke enhlizweni lento ocela umtshela. Ungikhuluma la. Angivelanga nje ngatuka nje ngathi ngithi ngicabangisisile lento before umtshela. Before ngithi ngazi nokuthi ngizoyicala kanjani ngicela amajita ukuthi azongisiza la ku save my relationship. So manje system mhlambi nawo ufaka more kwatisa ngalento zamakhamera. Okay, hayi thina mina ukukhuluma naye sister. Nakuna stress, athi nami ngivale. Ngibona sona nami. Uyaqala ukumbona so. Any last words ofuna ukutshela ubhuti? Ukuthi nje akangiphumele angiphi space sami. Usase lapho vele. Jiki futhi. Okay, thina mina nami ngivale. It is what it is before it was what it was. Your boy Am. Don't forget to like, subscribe and share. We out.